Alright, seningizimu Afrika mzansi igama usisibongo ngiwasho sizwe inkalakatha sizwe evinhla siphambi kwami-ke uMasimelane sisi wami namhlanje kuzofihlwa-ke noma sisenkonzweni-ke kamama uzaleke Mbokazi. Amagama akho mhlampe to say goodbye to her. Guys, ukuthi-ke mina ave ngakwazi ukukhuluma but sesengathi angahamba kahle ulamkhanyisele zonke iy'ndlela zakhe umcimbi wakhe usale kahle ngayazi ngakaba kune-position le and ngibuyisela ama-memories ngoba umyeni wami ngiyamthaka khona la but yeah Ubaba uNkambule, I'm sure njengoba usho ukuthi uke waba kule pain eminyakeni ethe embalwa edlule. If you were to say ubaba uNkambule udlulisa amazwi kena umqinisa idolo njengonkosikazi naye namhlanje ususele uwedwana mhlawumbe kuyena njengoba sesosala engumuntu wesilisa oyedwa ungathini kuyena? Ngingathi nje akasitike nomndeni wakhe okubalulekile umazi uNkulunkulu besaba so ayikho into engathi ngamqinisa ngayo. Okay, mhlambe izinto angazenza njengamanje mhlambe nawe angaya ku-counselling angaya entweni eyifuze ziphi ukuqinisekisa ukuthi uba sesikhaleni right ngoba nawe sakubona after ukufihlwa kwensizwa yamaphumulo sakubona uqhubeka kuye emsebenzini mhlambe kuyena yini engayenza mhlambe ukudlula kuleso simo abhena naso njengamanje ubaba uNkambule? Kulula ukudlula kulesimo nje akaqhubeka ahambe esontweni ashumayeza abantu ivangeli njengokade yenza. Okay, sabanga kakhulu ma. Right.